Ya mfowethu. Okay, liyavuthwa udaba. Umvalela amanzi ba. Yebo. Yebo. Hayi hambe. Bo 7,000 viewers manje. 8,000. Yeah. Ayikubi kuyabheda mfana hayi. Kodwa umsebenzi wabantu ke nami ngiyawubona emva kwami muhle kanjani. Awu baveze kahle. Baveze babo. Tesodo. Omunye wathi investa lami isipha sami ubonile. Yabo khandani. Adlala. Bambe ividiyo vukane lami.